Sanibonani kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbuzo njengamanje kubingelela wena-ke umathinta kacebisa intombi zomqomela amehla akabanye zibaqomela imali uthi buwazi. Ngabe usuku lakho lokuqala olangicela subscribe, share uphinde ucomment ukhuluna konke uma usubscribe ayikho imali yakho ehambayo kodwa-ke kuba uwena wokuqala uthola notification uma-ke sikufaka ividiyo ehamba phambili. Nganezakwethu sithuswa ividiyo lana kaKhuzani siphutshukile naye-ke abeyiphostile ngokukhulu ukujabula kodwa-ke kubukeka le video izombangela inkinga ekugcineni kwakho konke ngoba ngelinye ilanga uyothi uma elimala ngeke kusashiwo kuthiwa cha abantu bebemjabulela kodwa kothiwa uxubene nezitha zakhe. Siya-understand ukuthi abaculi kumele bejatshulelwe kodwa hhayi kangaka, bukisisa kahle, bukisisa kahle, hhayi kangaka. Angiboni ukuthi indlela yokuthi ajatshulelwe isona sizathu-ke lesi esenza ukuthi uKhuzani kwesinye isikhathi noma abaculi begcine behamba nawo-ke ama-bodyguard laphana ngesizathu esifana nalesi esehlele uKhuzani. Bheka nje umuntu ecishe ebulawe abantu kuthiwa kuyajatshulwa ngoba abekho, abanye baphuzile, abanye baney'nkinga kodwa benza kanje. Siyabonga.